Ngahlala phansi, ngathi ake ngicashe nje kahle, ngayihlanganisa, ngayihlanganisa, ngayibona idibana. Uma ngifike esontweni sekunzima ukuthi angisafuni ukuphazamiseka. Sengifuna ukuthi le nto le angiyigcinise efonini. Ngahamba ngacasha, ngayirekhoda njengoba ngiyirekhoda, bathi abantu, "Wenzani loyana laphana?" All right. Umbhedo-ke loyana. Then uma isiphumile, isiphuma isinje, sebeyaqala abantu bathi, "Hawu." Ngithi yona-ke ingoma engangiyenza ngaleli langa, nithi nina, "Wenzani la?" Bengawazi umuzo wakho. Mhlambe ke before siqhubekele phambili, insizwa uhamba nazo, oba namagama, mhlambe nesebenzisana nazo, kwenzakala kanjani? Ngiyibona le iphela isiginci, futhi ngizwile siqala lapho ukuthi ziyasha intambo. Sikhuluma kahle mbhemu. Bafowethu. Yebo, hayi, ngizobonga nje ukunginika ithuba lakho. Igama lami nguNdiwehle Ngwambe. Lokho omkhulu. Yebo, khona usuku lapha esigodini samaPinyana. Okay, bona ngoma. KwaNongoma. Kusho ukuthi lento kaMaskandi yakwaNongoma, ngoba nomfazi omnyama akwanongoma, ostability akwanongoma, iphuze elihle kwanongoma. Yebo, amaqhawe akhona khona lapha impela. Nathi izinsizo lezi sibukela kuzo. Esithi nathi uma senze lento uyasibona ukuthi hayi, singafika lapha phambili ngoba siyabona ukuthi bafikile phambili. Ibona abasinika ukuthi nje simise kakhulu. So esishoshe asiphelela. Focus. Ngaze ngayibona intombi eshela abafana. Lenzani manje, hawu? Focus. Ngaze ngayibona intombi eshela abafana. Focus. Ngaze ngayibona intombi eshela abafana. Focus. Ngaze ngayibona intombi eshela abafana. Focus. Ibiza ngwenya, hawu. Maphela lesi sifo so esishoshe asiphe.